Ohlaziya umaskandi uthi umculo kamaskandi njengoba ungathi uyafa noma umbango usumngaka, abantu abenza lokho abantu abasuka kwikwaito. Uthi laba bantu laba athi basuka kwikwaito yibona abavele bexove izinto ngesimo sokuthi abazi lutho ngomaskandi. Uyazi inkinga iqalaphi la? Inkinga iqala la ekuthenini umculo kamaskandi sesiwulalela nabantu abasuka le kokwaito. Nixoshwe yini kokwaito benu? Nibalekeleni ngoba senizosibangela isicefe la. Buyelani back, asinincengile thina yabo. Yini senifuna ukuthi ubanaku umaskandi usukuleli zinga elikuwona osukulona yabo, bese nifuna ukuthi nizofike nizongenelela yabo. Thina umaskandi siyawazi, sisuka kude nawo. Masingakutshela umlando wakhona ukuthi umaskandi siwulalele nini yabo, singakanani. Ingenzeki lento enziwa uKhuzani yabo. Sibalalele obaba bethu becula umaskandi, sabalalela obhuti bethu becula umaskandi, sabalalela abafana beze emva kwethu ngokokuzalwa abangangoKhuzani nobongangabomthandeni yabo. Le nto ayikaze yenzeke yabo. Le ndaba lokukhuluma indaba zemizi yabantu, abantu obaba bethu babevele betalabhana. Uma ngizokhuluma nje ngobaba umfazi omnyama, kukhona babethi ulokhuzana ethi ikhwama ebhuthini, kuyazi ukuthi wayesho kubani. Uma ukuthi awazi maskandi uzoyizazi, uzoyazi lento engisho yabo. Kweza kobhuti umgqumeni yabo, kutalajwana akekho umuntu ongayazi indaba ukuthi kwakutalajwana kanjani. Umntwana umtshengisena ngazamtalapha umgqumeni indaba zasemakhishini akubo yabo. Babetalabhana impela kodwa hhayi kanjalo, babetalabhana ngomnsizwa yabo. Uma ukuthi uyawazi umaskandi owulandela uyayazi into ayikhulunywa ngale into ababetalabhana ngalezo khathi, babetalabhana ndlela le nto kaKhuzani wafika watalabhana naye noMthandeni yabo. Babetalabhana kumnandi, bebizana ngey'nyoni zomthakathi, bebizana ngogundi nani nani yabo. Kwakumnandi sihleka yabo. Le nto ukuthi usuzohamba uyotalabha ungizwe ngokuthi ungizwe ekhaya kubo kanjani njani, ekhaya kubo kanje. Oh, lento lento futhi iqalwe ukoniwa ngumgube yabo. Mhla ethi wafika wadla uphuthu namabhontshisi kubo kaMthandeni kade evakashe khona, eseqa e-wrong umuntu omdala yabo. Akushiwanga ukuthi i-album kaKhuzani yimbi. From lapho nje kukhomba khona ukuthi awulaleli. Nisuka le kokwayithi nizosibangela umsindo la, nizosibangela isicefe ngento engenasidingo. Thina sizama ukulungisa umaskandi wakithi ukuthi ube right. Nosifakele unyawo lwedada la. Buyelani back kokwayithi abade nikhona man. Sek shit. Usibangela isidina nesicefe.